Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ngena. Njani nomusa? Hawu ngiyaphila mawunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Safayila ntombi. Safayila. Yangilalisa ke nje mina ke ngami nje ilapha. Make lashisa nje kakhulu ngivele ngifike lo obunenkosi ubuthongo. Ngiyakhathaza ma. Liyangikhathaza nje kakhulu. Manje futhi abade ngifike lo manje ngilele lapha kwami yazi ngiphapha manje ngize ngiyamfomo. Ngiyamfomo ngaphela kuyashisa. Kodwa nje nampu ubuthongo. Hayi. Ngivele nje nami. Uma ke kuseyikliniki. Hayi ubevele eshilo ukuthi uzobe ngekho, ubevele eshilo ukuthi uzobe. Ubesekutshelile vele. Ubengitshelile kodwa uthe angize. Ngikhulume naye vele wathi angizofica wena, uthe angize kweni. Kunezinto engidingayo nje ezimbadlana. Ephuthumayo. Yini leyo ma? Ngidingile ontusha, azinenkinga yonyawo ngilele nje lapha ngiyaqaqanjela. Umlenze. Yo. Futhi wena nomusa ngane yami ngaba nenkinga la. Uyazi kuma wakho ngake ngaphuka mina la emlenzeni. Nangiphuka kwahamba ke kwaphola ke. Ukuphuka kwami lokho kodwa manje kuhlala kuvuke. Kuhlala kuvuke yabona. Manje ngicabanga ukuthi into esizayo la ngidinga umhlatshelo yabona. Khona into esiyenza umhlatshelo. Umhlatshelo kwenziwa ngenyama le yenkomo yabo mangathola inyama yenkomo ibeef. Yema ngathola ibeef nje ngithi uyibilibilisi. Bese ngithola amanzi alawa khona kisojana leli lakhona. Number 1 ke ngiphuze lona ke. Hayi kuyakuthi ukubohla nje ukuthi ukudamba. Uthi uqeda nje usuzizwa nezinyawo usho khona sekuphuma kusona isihlungu lesi siyaphuma nje. Manje anginayo ke inyama yenkomo lapha kwami. Uma sibisike vele uyazi ke nje vele. Ngoba vele siyangenelana nganyana. Uthi ngafika la yini vele noyisula la. Isitsha lesi ukuze lokhu kwambongeni. Umbongeni Emsebenzini uyongena manje. Emayisa emsebenzini umbongeni? Angasike lo thunja ngithola kanjani inyama yenkomo ibeef. Hayi ungayikhiphela lapha. Ungayikhiphela vele ngajwayela ukukhiphela efridge. Ungayikhiphela. Umbongeni ungena ntambama. Uzongena manje ntambama. Hayi. Akusenani kusiyokhonza nkosami kumbongeni. Ngizokukhonzela. Senzeka. Hayibo uyazi nomusa. Manje i-voice ma. Yaza kunaka ngithatha ne-voice kanti. Yiphi kanti yenkomo la? Iyona ke. Enkomo ileni. Yebile. Sengithatha naleni ngithi kusayiyona kodwa hayibo. Hayi bese ngilodunja sengibonele lodunja sengakhumbula ukuthi ngabe ngezwe wena nomusa ngaye ngezwe ukuthi kuthiwa vele make wafaka ne-voice. Angithi i-voice likhipha lamafutha. Kuthiwa mase uthatha isobho le nyama yenkomo wase ufaka kancane amafutha la lonto. Number 1 usuku ngothi ngiqeda nje ukuphuza ngoba nginqabashini ngoba ngihamba kanje. Hamba nalo ke mawube right. Akunankinga kanti ngiyabonga. Usiyokhonza kumbonge. Mana ngiyazi njalo sengikhumbuzile lonto nje. Ugomora kunelonto nje sobe senza uyazalwa ibirthday yakhe. Ugomora. Ugomora ngane yakho le manje sifuna umthengele ikheke. Leli ikheke ngiyihaba njalo ukhuliwa ngazi ngiyihaba lana. Kunekheke elikhulu elizothengwa. Manje njengoba bezobe bemenzela nje bafuna ukuthi libekwe kuthiwa libekwa fanele lithi. Uyabona litsheke lithi leli ikheke. Lithi kuma kancane. Manje sifanele sithole izinto ezoseka ngazo la siseke ngazo. Bashilo ke lapha bathi into esiza amathini. Yabo amathini la lokhu kobhontshisi no fish lawo mathini lawa kanjalo. Kuthi iwona sizayo. Asinawo ke lapha kwaGumede. Anoma khona la ekhaya sithole wona nje. Angazi uyazi ungayibhekela wema angazi vela ngithi uthe ukhulumile nomama. Hayi. Ngiyafaka na. Kufanele khona noma la fish akufanele ubhontshisi phela. Hayi kumileke. Uzosiza nje. Mfeseke. Uzobusuphatha kanjalo nje. Hayi akunankinga ngizobamba vele angikude kakhulu. Ngiyabonga ke sisi. Okay, ngiyabonga.
Okay. Ulontunja ukhonze lapho kumbongi kade ngamgcini. Ngilokhonzela. Sebenze ebusuku okay. Okay. Mana yazi sengikhunjwe ulontunja. Anomama ehlanu noma yini. Khona into engiyibonayo. Hawu cha ngiyasho awuthi ngibuka. Ngizikwengaka nomusa. Hayi cha ngeke seziningi kakhulu lezi zinto yazi vele uMasibisi mesuke ethenga izinto eziningi. Ezinye ayishiye lapha kwami. Oh, nijwayele ukwenza vele. Into ezijwayele nje ukuyenza uyayidlule nje ayishiye lapha kwami noma zibe mbili noma zibe ntathu ngoba akayifuni izinto eziningi uMasibisi. Akayifuni nje usijwayele ukuvamisa noma ethenga athenge lena kanjalo. Ngithi ngoba enye into phela uMasibisi nje obehlala la uhlala yedwa uMasibisi. Kwaye wena nje uyahlala umshiya uhambe lapha kwaZulu. Ziyabola ke izinto. Akayifuni nje vele into ezinto eziningi. Sawumhlatshelo wonke lo. Nga phela sengithathela nje zingaboli zizonaka. Bye wena nomusa ngani ngiyaphuthuma. Oh, okay. Izobonana ke sisi. Ithi sengivula isicaba. Ungivule isicaba ngoba ngiyabaseka ngingane. Hawu, nangu ma. Ma usebuyile? Mzo. Makharani. Manomusa. Wenzekani? Hayi bengilontunja bengixoxa nengane lana. Kunjani kodwa uhambe kanjani sisi? Matha. Wenzekani? Hayi sisi kanti Masibisi kodwa yini Wenzekani makatha? ubuyeleni manje? Ubuyelani kanga ngoba bona Matha uzoyiyeka nini lento yakho? mina bengazi uzobuya ntambama nje. Matha uyagula. Azinomusa. Ngikhathele mina lempilo ngikhathele bazali. Ngikhathele ngiphiliswa anto ngiphilisa lempilo mina. Matha kwenzekalani ngawo? Kanti wena usheshelene ukubuya eklinikhi mina Ngisheshelene ukubuya eklinikhi kwani? Wenzani emzini wami ngingena? mina bengazi uzobuya sekuhwalele. Mase usheshe ubuya ngesikhathi ungenzelani? Uthola ithuba usuzontshontshwa ngoba phela engane ayikwazi ukuthi izinto ongenza zona lezi. Wenza kanjena ku-anti wakho. Ngafike la angibalele nginesiqiniseko ukubalela ukuthi khona ukufa kompethe uzosiza ubhontshisi indlebe kangoneni ivuvukele uzocondzisela iqatha lenyama wakubalela bathini ukhululiwe udinga ukugcotshwa ngesinkwa kubalele zonke lezo zinto. Imkhuba yakhe kangenza yona. Kanti uzothatha ukuthi mangonene kwalani ukuthi ngihleli ngikubuza kwalani ukuthi uma kukhona into ongenayo ungitshele ukuthi Masibisi anginako ukuthi endlini. Yebo mina Masibisi kade mina befike ngenze njani ngoba ukudla vele kugcwele lana lezo lezo zayibona izikwa nje phela esitolo lana ukudla kulanda esitolo nami ngikulanda esitolo nje kulana nje njagcwele lana uthi kugcwele nami ngikulanda esitolo kokuningi ngakulese emzini wami isitolo sani ngoba ukudla kwesitokfela lokho manje mako stokfela singisithatha engadini sithatha ngesitolo. Hayibo kahle uzozayibole zonke lezi zinto lezo uzoziphi wena lapho izikwa lezo izobona ngenaphi ekutheni izobole izinkwa zakwami ngiyacabanga la nawela into izolahlwa vele kuyafana nje izolahlwa usazi uma ngaba yabona into edinga uyicabangala ukuthi udlale istokfela namafazi babedlala istokfela ngathini wena uqala unyaka wathi wena utheni umoya engcole kwena usephuma into enze stokfela usukhohliwe lapho nca phela ngathi Masibisi mina ngiyathatha ngoba uyakayi na uthi ngiyahluphekela uyikhona wena uyikhona iBhayibheli liyasho thanda umakhola nje ubuyithanda fanele ungipheke mangabe uyangithanda ayisho neBhayibheli wena ulifunde ingane iBhayibheli lithini ngokweba iBhayibheli awungiyebani mangithatha kuwena Masibisi ngikunikile lokudla hawu ungikhulumela uzontshontshwa enganeni ingane uyamazi noma usosakahle ukuhlala kwakhe uzontshontshwa ukudla kwami wena hayibo ungene ngaliphi nje ukuthi ungene uzuvula amafridge wami usathi inyama zami uthatha makatha ungenwe yini manje ususha ngathi ngifike ngekho umuntu yabona ke namhlanje okugcina ngani yakwethu mangaba ngikufundise lesi sifundo akekho umuntu ozophinda kufundise sona ufuna ufundiswe mina njengodade Mbongeni hawu Mbongeni ma ukahle usekhona usheshe ubibuze nozankosi angibophela ngantu wakho qoqa uqede ungibophela ngantu wakho yini Masibisi usuyabobisa uyabona ukudla lokho angitshontshayo uyalutha la emzini wami nizani mbo akhoda lalela kwane beef lekhaya lakufanele lishet lakho yabona nje la wefanele ngibophele lo uhambe nawe estoksini akalale nje nobusuku obodwa ngikhathele bakithi kanti Masibisi yini usubukisa ngame enganeni ayikho inkinga ma vele uzokhumula ngene namhlanje mali zibithi hamba naye ubani ngizohamba naye emsebenzini sasukulenda kanje nasa naye emsebenzini Hamba naye. namhlanje azoqedela ukuqoka semsebenzini manje usuyangiduba ngokudla cha izibithi leli ilona zinto phela ngithi ngikubamba uphekuthe lokudla ukuyovela enkantolo ukudla
Ucabanga ngani wena? Ngizothi ngikubambe wenzani? Aninginezeni ukudla Uzoboshwa nabo. Linda kancane la. Uzokuthola phambili. Khona ukufanele ukuthola phambili. Qeda uqoqa. Hayi, ngiyabuya manje ngiyoko ekodwa futhi ngeke. Kumele ngihambe naye. Awungiphelezele ngithula amasokisi. Kumele ngabe ukudla kusala. Kumele ngabe sahlukana. Kumele ngabe sahlukana. Ukudla kakuthathe Ashiye ngempela. Cha, womso. Yilona zibithi leli. Ngizothi mangaba enkantolo ngithi ngimbambe enzani bese kuthiwa ngithi ngimbambe enzani. Naku ukudla. Ngiyamshutha mina manje. Nazi ya? Asikhali. Ngiyamshutha mina manje. Manje usiyaphi yazi Nkosi yami? Ngiyothula amasokisi ocengweni. Siyothula amasokisi. Yebo, umthetho. Mase mina wena makatha. Unemkhuba kakhulu. Manje kodwa unini lezi zakho mase zima yosana kanje. Yekini hambe ejele. Uchaza enkantolo. Wacisha waba yikati kodwa uyabona ngani yami? Angibonke ngiphila. Yamuntu ngiphila. Kunzima. Akanandaba futhi nalento ayenzile. Kunzima ngishuthe. Akanandaba nalento ayenzile. Uyibona kahle yonke lento angenza yona. Iyona impilo engiphiliswa antu wakho ke la. Athatha izinto la ahambe nazo, aqamba manga okunye wafika wathi wathathini rocks wathi ungoneni uzwe ngomuntu wathi ungoneni izinduna zakhe zidinga ne-rocks angazi ne-rocks igcotshwa kanjani wathatha amabhatana lo mama ngamiyeka nje yazi ukuthi ngamiyeka nje ngabona ukuthi hayi lo uzozinanela ukudla unqane ukusho inkinga yakhe unobuqhophololo kakhulu uza angakwazi nokuvuma mengaba enenkinga because ngamtshela ukuthi mengabe kukhona into ashoda ngayo aboza kumina ngimnikeze hayi uqhamuka lamaqhinga akhe nalobuqhophololo bakhathi hayi mina uthe umlenze ayibike kumina uthi unani umlenze udinga ivoice nenyama yenkomo wakwezwa into enjalo ngokunye ke izinyawo zakhe kwakhe izinyawo zakhe esasidinga amabhasana athi kuthiwa liyabiliswa izinyawo uyahleka nodwa nomsebenzi azwadlala umathe emhlabeni kodwa phela ngifuna umbongeni ambopho ngempela ibo awu uyamthanda kabi leli xoki lakho hayibo ngiyamthanda umathe ngeke ngisayikhuluma nje indaba yena ngifuna athi kumtokisa nje laphana amfake ngaphakathi namtokisa ambuyise kakusasa bese mbuyisela umsebenzi somfonela ukuthi masebuya kubuya ngathi bengamshaya Hamba masigibeni. Ngokusikhotheni. Hamba. Kodwa manje masungijijimeza kangaka ngathi ngibulala umuntu. Ngokusikhotheni. Hawu, lilodwa manje isokisi. Manje ugqokisa iselilodwa vele wena. Usuntshontshile isokisi. Ngilitshontsha nini kanjani futhi manje yazi ngibongeni mina vele hayi ukuthi kanjani mina ngane amase ngikuchazeli. Kunezigaxa la emphakathini. Yabona kulandana. Manje ngigaxa. Isokisi lilodwa njengamanje. Cha, hayibo wena awumeke. Lase ngcola kangaka ukuthi ubulwashile kodwa mbongeni. Ubulwashile. Bengilwashile. Awusondezela emakhala na. Mbongeni kanti uneke uthatha isokisi elingawashiwe walineka. Akudona ngishela mina lesokisi. Njoba linuka nje. Elenga lo mthetho. Uzingalo mse siyanuka wena. Hayi shuthi iyanuka ke impela ngoba nje ngizwe isibhonqo mina. Uzoyibona into ezokwenza kuya namhlanje njoba ngihamba nawe. Uzoyibona ke phambili ukuthi iyanuka naphambili. Hayi lutho mbongeni yazi mina nje vele bengivele ngisakufuna mina mbongeni. Kunodaba nje olukhulu kabi nginesigaxa. Udaba ilolu udaba. Uzovela SABC 1 ngo7. Isigaxa lesi. Isigaxa lesi mbongeni engiza naso futhi udaba lolu lungakuthatha lukubeke ebalazweni kani yami. Lungathatha lukubeke ebalazweni ngempela ngoba mina ngiyakubuka mbongeni unawo lento ukuthi uphoyisa bakho busangathuthuka. Usangathuthuka usangabhukuda nezingwenya. Mase ulandele udaba engizokutshela ngalo. Ngifuna ubhukuda mina. Ufunani? Njama ndisemsebenzini. Silate emsebenzini njama. Ungakukhushulelwa ngisho esikhundleni ngikutshele mase ulandele udaba engiza nalo. Uyazi ukuthi la mbongeni njoba la emphakathini nje silala kabuhlungu. Silala nezigige ezindlini manje ngathi siza likwazi ngenxa labafana laba kuthiwa babamba inkunzi bambe bengena umuzi nomuzi begqekeza ukuyayizwa lo ndaba ngithi manje uzama ukujoina bona nawe uyafufusa wena usayivuwane labo nca banginjalo phuma endabeni yami mina lokwami kuncane kabi bona sebekwelinye izinga ngoba ngikhuluma njengamanje ukuthi mina ngiyawazi ulayini wabo wena mangase ubabophe hayi ungakhuphwa ngisho esikhundleni bengakwenza ngisho ukapteni lapha e-station samaphoyisa kahle wena ngiyakutshela mangase uthole wabona wazi kanjani ngoba usebenza nabo nca awuthi ngisebenza nabo phela mina hayibo mina ayikho into enzeka la emphakathini engayazi ayikho nje into enzeka la emphakathini ngiyazi futhi uyabona nje lapha ishu layini sihambe sikhazi mele semsebenzini yabona estopini lapha kwaMzobe lapha ngaseyitiblini mawushona ngasothukela ngiyabona lapho ke kutshela bahlangana lapha ebusuku kunezimoto ezima lapho ngasikhathini nje mhlambe ngabo ake ngithi ngo-8 ngiyako 8 kanje yabona siphebezo umaskido bona bahlangana mase kuqala ukuphela amatekisi nje ngabo 8 ebusuku basuke sebehlangane lapho mangase uqoqa amaphoyisa nje nihambe niye khona namhlanje ebusuku tshela indaba namhlanje ebusuku niyohlangana khona nizobathola
Ngizobathola ngothi lwabo. Egcineni kwakho futhi wena ozohamba phambili ngoba uzothi wena othole lo mkhonto. Angithi mina ngeke usangiphatha, mina ngiphakamisa wena ngane yami. Ngiyakucabangela. Uyabona? Yani. Inkulu le ndaba uyicabangisise kahle ngempela ngoba hawu uyacabanga nje manje wena Mbongeni sekuthiwa ubophe umama obephethe amathina bhontshisi yini le khona umuntu ongahlonishwa lonto kanti lapha mawolanda labantu uzohlonishwa uzohlonishwa ngempela ayikho umuntu ongathiwa nje iphoyisa eliqavile elibopha umama uphethe izinkwa yini lonto le yabona cabanga kahle wena phuma kumacele phuma kumakatha uye kulapha abantu nazi igebengu yabona zikhona izihele emnqala Mbongeni Nephuzu la. uyayizwa lento engishoyo Yabo. yakho usuyaphoyisa ke manje ngikwazi unjalo vele ngikwazi unjalo Samba. manje wenzenjani uyakubona njengamanje Ngizoqala isigozolo emsebenzini. Uthela ngithi ngingo-8. Kodwa phela fanele ubuhlela manje benihlela nje ukuthi nizokwenzani nifeni nidwebe lapha emaplaneni ukuthi abanye bazoqhamuka la abanye beqhawe yabona konke lonto bahole ngani ungekudala uzoba ukapteni kulungile ke ngizokubona yezwa yini ngisafuna ukodonta unjalo lapha Hayi okay. ngizokubona nambe ngisafuna Thembe le nto ngitshela wena iqiniso. hayi iqinise ngani yami ngiyabonga hamba ke lapho ubheke nelinye isoko isiphansi kombhedezwe Okay ma. alright hayibo singadlala lona kanti basibisini ngempela usangaze ngibophisela amathini ekubeni benokudla kwesitofela kuqela umuzi yazi masibisi mina ingqondo yakhe angazithatha kanjani isidimdim sakhe sephoyisa awubuye ngempela naso hande siyabonga kulaba abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni Ubakafelani pho? ngiyacikeka mina Why ubakafa? nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini